Ezamba phambili indaba namuhla iFF ifuna liphenywe ibheshu lase-Phoenix owezenkolo ushumayela ivangeli lokuthula kanti kwelula isandla kwabaswele empangeni. Nina bendloveni amandla nazi indaba neyifundela uphilano kaCibekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka kunina besilo. Sanibonani. Unobhala jikelele we-Economic Freedom Fighters EFF uMarshall Dlamini uthi bamile ekutheni bafuna kamaphoyisa ayongena umuzi nomuzi ePhoenix awoqoqa zonke ibhamu engekho emthethweni eyisetshenziswe kubulawa abantu ngenyanga edlule. uDlamini usho kanjena ngesikhathi kuqhubeka imashi ebeyisuka eGandhi Park ibhekise station samaphoyisa ePhoenix eThekwini okulapho bethule khona uhlu lwezikhalazo zabo zokufaka ingcindezi yokuthi bajeze abenzi bobubi. Ekhuluma nezinkumbi zabalandeli be-EFF abalenganisela kwinkulungwane, uMarshall Dlamini ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa ePhoenix utshele abalandeli balenhlangano ukuthi abazile ePhoenix ukuzoxoxisana ngokuthi kube nokuthula kodwa into abayizele ukuzoqeda ukucwasana. We did not come here to negotiate peace. We don't want peace with the racists because we must not exist with the racists. Where we find the racists, we must finish them. Where we find the racists, we must attend to them. So we don't want peace because peace you only want with people that you must exist with them. We must not exist with them. And that decision was taken on the 26th July 2013 when this organization was formed to say we'll never sit in a table and negotiate with racists. uDlamini uqhuba ngokuthi abantu abamnyama abahlala endaweni yasePhoenix kuzomela bazi ukuthi indawo yasePhoenix nayo ingeyabo bangahamba noma inini noma ingasiphi isikhathi abathanda ngaso. Laba abahlala la ePhoenix, this is your Phoenix. These are your streets in Phoenix. You can walk in these streets any day. You can walk at night in the pace you want to walk. No one is going to do anything to you. But we want to say to your brothers and sisters, if you are walking in these streets of Phoenix and a racist confronts you or approaches you with violence, you must respond with violence. When you are walking these streets here in Phoenix and a racist threatens to take your life, take the life of a racist. Kusenjalo ongumzali wesinye sezisulu ezabulawa kule ndawo uMama Mthalane uthi into engamphethe kahle ukuthi ezinye izindawo ezabulawelwa abantu azinakiwe. Everelem mina ngikhuluma ngomuntu owadutshulwe eVelerem ebusuku wafona ma angidubula mandiya ngahleka ngoba ngazi ukuthi unabangani abamandiya ngingaqondi ukuthi kanti sekuyimpi into edala ukuthi ngidinwa ukuthi bashonile kwaMashu bashonile Siyanda bashonile koMancinza bashonile Lindelane. Why ku specific engathi abantu basePhoenix Nanda kuphela bashonile osindisweni bashonile Nanda? Why? Ngicela ke manje ukuthi kuphenywe ngokuphelele. Yazi khona into errong nje yokuthi ngithi ngishonelwe ulokhu ngibuza imibuzo ecingweni uhlulwa yini ukwenza njengomama Mkhawula ufike kumina angiyekele yangithini. Ngodeba Khosibisi wezindaba ze1KZN TV ngibika ngisePhoenix. Khona manje lokuSuresh Singh ongumholi wezenkolo khona endaweni yasePhoenix uthi bazinikele ukwenza konke okusemandleni ukubamba ke iqhaza emzamweni yokuletha kuzinzo nobumbano phakathi kwabomdabu basendiya kanjalo ke nabantsundu emphakathini abahlala kuyona. uSingh usho kanjalo ngesikhathi ingxenye yabomdabu wasendiya bebeyingxenye ke emashi yeqembu leFF ebibheke station samaphoyisa ePhoenix nenhloso sokuzwakalisa ungahambisani nezenzo zokucwasa kwabantsundu. Iqeqebana labomdabu wasendiya libe mdibi munye namalungu eqembu leEFF ngesikhathi ebambe imashi nokuthula ebebhekiswe estation samaphoyisa ePhoenix njengoba bekhala ngokucwasa kwabebala elimnyama. uSuresh Singh ongomunye wabaholi bezezenkolo kule ndawo uthi babone kufanele ukuba ingxenye lemashi ukukhombisa ubumbano abalifunayo phakathi kwalezi inhlanga zombili. We as the religious leaders want to bring about peace and harmony within the different communities. That's why we want to pray together so that we can be one as we were before. I think as religious leaders we have a duty to perform. We are not the law.
as a religious leader, we must bring peace and harmony in the community. Whoever has committed whatever crime they have committed, irrespective of that, we have the mighty arm of the law. We must let the law to take its course. We must not get involved in the criminality and in the law, because we are not the law. We are religious leaders. We are about to bring the peace and harmony. We must stay in our track. We must not go off our track. We must allow the police to do their job, and we do our job. Using ugxeke inkulumo evusa uhlevane eqhamuka kwabomdabu waseNdiya ezibonakele einkundleni zokuxhumana kusukela kuqubuke igameko zokubulawa kwabantu kule ndawo ngasekupheleni kwenyanga eyedlule. This is propaganda, and these videos that are going about hate speech, I think people are born in three modes of material nature, which is goodness, passion and ignorance. So if they're born in the mode of ignorance, they have not risen to the mode of passion, they'll never reach the mode of goodness. So they need to come out here into the community and see what's really happening in the community and how we are working together with the African and the Indian communities. They must not send speeches of hate, because they don't know how we interact with the African and the Indian, because we love each other. That's why we work together. That's why I'm standing here and I'm being interviewed by you. Otherwise I should show a racial image of myself, and I should ignore what you're going to say me. Yize le mashi ibingena ukuthula kubonakale igameko lapho amalunga bengxenye ababhikishi bejikjela bebhekise kwabomdabu waseNdiya abebeme iqongololo abanye belunguza ngamawindi nokuphoqe amaphoyisa ukuba abayalele ukuba bangene endlini. uVusikhoza ongusihlalo we-EFF KwaZulu-Natal uthi ke kazikho indawo okumele zibe ngo-Albadwa kuleli. Akukho la kufanele kube khona indawo abantu bakithi abangakwazi ukuhamba kuzona ngenxa yokuthi bazocwaswa ngokobuhlanga bagcine bengakwazanga ukuthi bahambe ngokukhululeka, nanokuthi sizofuna ubulungiswa kulaba ababulawa, sizoma nomndeni yabo bese sithi laba abenzwa ububi ababoshwe bajeze. Eyindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Vubungisithi kwini. Usomabhizinisi wasempangeni enyakatho KwaZulu-Natal nophinda bonguhlalo enhlangano ebhekela ukuthula iSivananda World Peace Foundation uIshwa Ramlachman Mabheka Zulu uthi aliqonda kosizo olubhekane nemphakathi eseyindaweni zasemakhaya, ingakho nje nohlelo lokusebenzisana nobuholi bomphakathi ukuze kuhlonzeke imizi ezohlomula ngejumbana zokudla ikakhulukazi le yentulayo. uRamlachman ukusho lokho ekhuluma ke neziko lezindaba ehambise ijumbana zokudla ezilikhulu endaweni yasemacekane empangeni. Usomabhizinisi wasempangeni ophinda bohlalo weSivananda World Peace Foundation uIshwa Ramlachman Mabheka Zulu uhambele endaweni yasemacekane empangeni ukunikela ngezijumbana zokudla emphakathini oswele. uMabheka uthi kungumsebenzi wa wonke umuntu onamandla ukubalekelele lapho usizo ludingeka khona. uMabheka ke unikele ngamaphasela okudla alenganiselwa ke ekhulwini kuyaphezulu. We actually, with the plight of what is happening around in the communities, we have taken a decision to actually go out to the communities and lend a helping hand by giving food parcels, and we're also giving certain food items to the rural communities. We felt it very important because really if we see what is happening, unemployment is at its increase, and it is our duty to really come together as a nation and help one another. Agcinike la kuphela kodwa ke unezinhlelo zokuthi ahambele nakwezinye izindawo ubese nxusa ubuholi bomphakathi kuba busebenzisane naye ke ukuze kube lula ukuthi ke umphakathi uthole usizo ngokusheshsha. We urge all community leaders, religious leaders, gather all your people and get them to lend a helping hand to the poorest communities. Really, if we do not serve our communities, we will see exactly what took place with the looting, and we're trying to encourage our communities to be strong and to just understand that we as citizens are trying to make a difference and to be there for them. Let's gaze into one KZN TV. Mina ngekusamkeliswe Nqulunga beka ngisemacekane. Isakhukho sasemadlankana kwa-12 ngaphansi komasipala omhlathuze enyakatho KwaZulu-Natal uNhlabeni Ngubane ucela noma ngabe ngubani ongamsiza amakhela indli esesimeni. uNgubane usho lokho ade ekhuluma ke nethimba lezindaba le1 KZN TV ulandela kuba indlu yakhe namagumbi amabili eyathungeleka ngomlilo ngesikhathi kuyingane
zasendaweni kade zidlala ngomlilo. Usizi luzalo olunye kwisaguga sakwaNgubane eMandlankala ngasesikhaleni enyakatho yeKwaZulu Natal njengoba singazi ukuthi sizothathani sihlanganise nani emva kokusha kwendlu yaso engamagumbi amabili. Le ntombi endala ithi yayingekho ngenkathi lendlu yayithungelwa ngomlilo. Kanti ngaphezulu kwakho konke lokhu okuyehlele kuyilimaze kakhulu njengoba ingaholi ngisho impesheni. Lapha endle khona anginamuntu ngashonelwa abazali nabantu abami babesebancane manje ngedwa anginamuntu anginabani ngiswele umuntu ongahle ngisize nabantu abami futhi omunye uyagula omunye uqhuba inqola ngalelo langa kwenzeke ethole imangele ilanga engatholanga silala singadlile. Mina ngiphiliswa ukuthi ngihambe ngithathe igeja ngihambe ngolima emhlathuzi ngilimela abantu nempesheni angiyitholi ne-ID futhi anginayo mangithi ngizama imali ye-ID angitholi imali yokwenza i-ID ngoba phela amapasi manje senziwa ngemali manje imali anginayo ngoba mangiyolima ngithola lo 50 rand ngizothenga usibondakanye ngicela bakithone usizo engisize. Kanti nomakhelwane ukhathazekile ngalisaguga esiphila ngokulima amasimu ukuze sithole imali yokuthenga okuya ethunjini njengoba sesiphila namahlala khona. Uke wangitshela ukuthi malini izulu uthatha ubhavu lomkhulu okhethe abeke ukuze kuconsele khona ebusuku avuka uchithe ekseni futhi kusesekugcwele indla kanayo akanayo indlu nje kahle kahle lo muzi awunandlu. Ngiyacela ukuthi onosizo nkosami asisize ngogogo athole indlu. Ithimba lezindaba luzamile ukwedlulisela eminyangweni efanele lolu daba kodwa namanje le ntombi endala ibingakasizakali. Ngakho ke kunxuswa noma ubani ongakwazi ukufaka isandla ukuba eze ngaphambili. Obika indabeni ze1 KZN TV uPhilani Bhengu ngisesikhaleni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 14.37 cents kwidolara semelika beku 19.96 cents kupondo waseBrithani libe ngo 17.1 cents uma qhathaniswa neeuro yaseEurope kanti intengo yegolide yona ime $1,810.19 cents ounce kuthi intengo kwayo ngahluziwe ibe ngo $70.38 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu lezikamagebhule Orlando Pirates selimsayinisa inkontileka entsha ukapteni walo Happy Jele ezomenza ahlale kuleli qembu kuze kuphele isizini ezoqala ka-2021-2022. iPirates iqinisekisile ukuthi isayinisa uJele oneminyaka engama-34 inkontileka yonyaka owodwa ehambisana nombandela ukuthi yelulwe futhi ngomunye unyaka. uJele osekulokhu afika kwezikamagebhule ngo-2006 ngokwale nkontileka kentsha uzohlala kuleli qembu kuze kube unyaka ka-2023 futhi sekusele nje nakancane ukuba hlanganisa imidlalo engama-400 egijima kwiPirates. Ake sibheke nasi isimo sezulu esingelindele kosukwini lakusasa. Empangeni emahlanzeni ngamthetho kweshoko kadla kontambanana emntubatuba wonke omoke icosha lizobalela nje amazi ngokushisa u15 kuya ku26 degrees eThekwini kwelabhanana kwamasha unqanqaweni komlazi 12 kuya ku23 degrees emgungundlovu ndongazibomvu emakhabeleni nasozwathini 8 kuya ku27 degrees olunde emashona kwanongomehlela nkosi kwagqikazi 10 kuya ku31 degrees exobhe nomantente kohlokozo kokugudla ucingo lamabhenanyawo naphansi eHarding 7 kuya ku25 degrees. Siphethe ngefilide Newcastle emadade nentshenteke Kholenso nasemondlo u7 kuya ku28 degrees. Nina bakampondo zamile nje ukube zamile enkomeni sasokwakho amagudu sibheme ziyaguqe bese iphaka namuhla wamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumo.